Ukuhlasela isombe sesithathu kwe-COVID-19 sekwenze esinye sezibhedlela ezizimele saphindisela emakhaya iziguli ezinemishini yokwelekelela ukuphefumula ezingabambekile kakhulu ukuze kuvuleke izikhala zembhede. These beds have had to become COVID beds. And again, it's like the one guy said, it's like a concertina. So sometimes you can have more COVID beds and sometimes less, depending on how the patient requirements are. Zithwele kanzima ke izikhungo zezempilo. We've tried in the private sector to try and accommodate as many patients as possible. So, for example, in some of the hospitals, they've even treated people in the parking lot in cars with supplemental oxygen on the drip until the bed could be found. Ukuya ezibhedlela ngalesikhathi esinzima kakhulu angeke uqinisekise ukuthi uzothola umbhede. Sekunesikhungo kwesezempilo esihleliwe esiphakathi nendawo lapho ezinye izibhedlela nezingaphandle kwe-Netcare Group zizosekelela khona ngembhede. Ngenxa yokwenyuka kwesibalo sabantu abangeniswa ezibhedlela, ama-container afana nalena asetshenziswa ukuhlola ukuthi sibucayi kangakanani isimo sesiguli bese ke kuyanqunywa ukuthi sinikwe umbhede noma cha. Inhlangano National Hospital Network emele izibhedlela ezizimele ezingama-75 ezweni ibheke nenselele ehlobene nokungeniswa kweziguli ezibhedlela. The vast majority of our hospitals in Gauteng are on patient divert, meaning that they do not have capacity to admit additional patients, and patients are being diverted to alternative hospitals, both within the private and public sectors.